Mbukeli sikubuzileke ukuthi ngokubona kwakho iliphi iqembu elizonqoba iSoweto Derby, waphendula kanje. Emsakazi kunkulu uqagula ukuthi yipi ezogoba uphondo ngoba phela uma ngabe kuyiSoweto Derby uyazi ukuthi kuyaye kube izinkani zababili noma ngabe kuthiwa omunye ubengenzi kahle kangakanani kodwa lamaqembu mangabe ehlangene omabili cha kukhona impela yazi iFaizer bazoyisha kabuhlungu izobshintshwa bazoyipshintsha izobshintshwa iPirates izobshintshwa. Yabona iSoweto Derby kuhlale kumdlalo onzima kakhulu futhi omkhulu kakhulu iSouth Africa yonkana. Engicabanga ukuthi iPirates kulomgqiqo enayo izofuna ukuthi iqhubeke nawo ingawuyeki. Nangapha ngakwiChiefs ngathi nayo iChiefs izofuna ukuqhubeka nomgqiqo wawo werecord bayibhekane nePirates ukuthi ingadliwa khona kuzoba umdlalo onzima kakhulu. Ezagebhula umhlabathi umasipala ngenkani amasiro baraze azoyithwaxa iKaizer Chiefs kabuhlungu ngo 3-1 lo manqaku azawuza ngoSeleng.